Sanibonani ninjani. Welcome back to our YouTube channel, the KZN Podcast. Please make sure that you hey lutho suku nkosi yami nganzakwethu. Okay, ake nibuka ama adverts, ni share ama comment. Akubizi lokho ku-free kumahala. Ezingenayo noma ukuthi singathi ezingenayo izenzekile nje around about 6, kodwa besilindele ukuthi sikwazi ukuthi sibeke iqiniso ukuthi ke uma ucumacingwane ichunu selihambela uzinikela qathatha laphaya e-police station enkantolo eGoli, njengoba kade sekutshelwe labekela u5 o'clock kathiwa lizozinikela mayelana nengxabano elabanayo noJulius Malema ke. uJulius Malema kuba besecela ke ukuthi lihambe liyoxolisa kuyena ngevideo, lithathe lo video lifake lapha kulomfana ayekade litholakala kuyena uKing Zoso, bese yasuka lapho akhokhela abameli bakhe aphinde hamba yoxolisa enkantolo. Bese ke yabahoxisa ke nalamaza washilo. Sibonile ke ichunu ukuthi ngendlela exolisa ngakhona ngizoyifaka ivideo lapha SABC. Uxolo lwechuno ke cha, it was not make sure xolisile laselithi okusalayo lento ekade ngisho iqiniso, kodwa ke ngiyaxolisa, angithatha uxolo lami njengoba lunjalo. Angeke phela ngikhale ngize ngixoza amafinyela nize nibone ukuthi ngiyaxolisa Malema, ngiyaxolisa ke kodwa engangisho kwiqiniso. Ngizwe ke beboshela ukuthi ke wathi ke uMalema waxisha imali basendeni ngo-60 million okwenza ukuthi angakwazi ukulwela abantu base-South Africa asupport ama-illegal foreigners. Is because wathola imali. Ke waseke nikezwe insuku ethile ukuthi axolise ke, wabe sexolisa ke lokho ukuthi yena abhale incwadi, abameli babhale incwadi bayithumela ke indlela axolise ngakhona. Yasethi inkantolo cha, engase sekuthiwa uyayidelela. Waphinda uMalema izolo wavuka waya enkantolo wayovulela elinye icala, wavulela uNgizwe wathi ke usefuna aboshwe u6 months manje angaboshwa lo 10 days akade thakaboshwe wona. Namhlanje uthe mefika uNgizwe enkantolo ke epolice station kwasekuthiwa cha, sisocela ukuthi ube ngomhla ka-17 June ukuze sizoqhubeka ngoba abameli bakho bayafuna ukukhuluma nathi ngoba uMalema usekuvulela elinye icala wathi ucela uhlala u6 months ejele. Kuyaqala kwenza uJulius Malema ukuthi kwenza kanjani ukuthi kube yena ojele enkantolo ukuthi uNgizwe akatoke isikhathi singakanani. It's very confusing. Maybe you people lenazo umthetho ningayixoxa lo ndaba ukuthi kukanjani ukuthi ezojela enkantolo. So ke njengamanje ke sibonga uNkulunkulu ukuthi ichunu azange lilaleke ekhindini nje, bese lifudumela impela liqoka ama-jacket sathi salibambisa o-KFC, sathi uhamba namanzi ne-KFC siyajajisa ifoni, sathi hayi hlala lapho 10 days uzobe usuwuMandela wona chunu uma ufisa yabo, uzobe ungawashaya mhla ka-30. Kodwa ke uphumile, kodwa ke the fight is not over. Personally, I think uNgizwe should just get over this thing. Malema axolise avela aphume nje kuyona on a serious note, because uMalema is irritating and uyabona ukuthi uMalema uyam-attack. Sikhuluma ngomuntu naye njalo onecala ugwetshiwe kahle kahle. uMalema is wagwetshwa enkantolo, wathola necala, wahamba naye wayoyilwa lento nabameli bakhe, but ngokweqiniso uyisiboshwa uMalema ehamba because kumele a-report enkantolo naye njengamanje until ke abameli bakhe njengoba besaqhubeka besazama ukudlulisa icala enkantolo ephezulu bethi isigwebo asithola ngokuqhumisa isibhamu sikhulu kakhulu leminyaka ayithola. So the fact ukuthi ufuna ukubopha umacingwane ngokuthi wamthuka lapho uMalema usethuka abantu abaningi, uZuma wamthuka iminyaka neminyaka, uPresident Zuma agcinanga lapho nabaholi abaningi abathukayo. But then mekuzo kwabanye abantu abamthukayo akafuni ukuthuka, he decided ukuthi is going to sue. Personally, I would think uNgizwe must just do the video, the proper video. Ngisho angayenza ecimele ngafuni athi faka ofunga record lokho, but avela ayithumele so that he get over this thing ngaMalema and baqhubeke naleyo ukuthi kuliwe nama-illegal immigrants, because at the end of the day Julius Malema is trying to shift focus and shift the focus ke manje ke kunakwe ke le ndaba yakhe, you know. So Ngizwe is out.
He didn't sleep in jail tonight. However, it's not over. Julius Malema says 6 months, not 10 days anymore. So let's go until next week umhla 17 lezobuyela khona ke inkantolo ikhipheke isinqumo sokugcina ke ukuthi ngempela kwenzakalani. Thank you so much for watching. Please make sure that you do subscribe, my people.